Kuhamba kahle kodwa bingelela ke umlaleli woKhozi FM umkhumbuze nje ukuthi konje masikhuluma ngoSomkhathi insizwa yakuphi le? Oh ngibingelela abalaleli boKhozi uSomkhathi umfana waseBeckville endaweni yaseBethani. Yeah. Ukhulele khona eBeckville wayifunda khona inkano wayifunda khona ingoma. Yeah, indawo engikhulele kona ngazalela kuyona impela ngifunde khona yonke into nje. Manje yini le ekufaka endimeni kaMaskandi? Hey, awushuthi nje vele ngikhule ngomuntu obewuthanda umculo. Ngangicula amakhwaya esikolweni ama-gospel njalo njalo. Kwazi wathi ke mase ngikhula ngagcina sengumuntu owenza wona uMaskandi. Oba nobubukela kubona nje wena njengoSomkhathi. Ngibukela lezi zinto okuthiwa ogcwele ulo mthengiseni nolona uMgqumeni ukuyibona ke engangithanda kakhulu le mpiyabo ababedlala ngala elokhu Maskandi. Yeah. Oh wena weza ngempi la. Cha ngangazile ngangithanda nje lo mdlalo wabo. Udlala nobani ke wena? Hayi lutha ngidlala phela ngiyayiculela le Nkosi yami. Udlala ngiyayiculela. Nginqokolela ngama-robot ngama-sound ngayo yonke lento mina. Kulungile ngiyazi ukuthi ke ikhona ingoma yakho ke osanda kuyikhipha la bekuyini bekuyi-CD bekuyi-EP kuhambe kanjani? Bekuyi-album isound. Bekuyi-album nje phelele. Yeah. Edume ngaziphi ingoma? Ukhona ilo amantombazane cishe nikona ngadedela nje nawe ngedala uKhozini bengisebenza nobaba Thozani Langa lapha bese kuba khona isound okuyisihloko se-album ke leso. Isound. Yeah. Kusho ukuthini ke lokho? Hey isithi lapha ngifuna ngisho nje ukuthi ngifuna ngiyicelela kumama athi isound ayikho right bese ngithi mina nangabe ke ungiqisela ngiyawuduba umcimbi ngiyolala kaMasjosi. Awu suka. Uncikiselwa ngesound, uyawuduba umcimbi. Ngifuna ngifisa umqondo osobala kahle kahle. Ngiyakuzwa. Manje ubhizi ngani ke nje njengoba uqalile unyaka? Ngibhizi nje ngomsebenzi omusha wakulonyaka futhi. Oh okay uzokhipha futhi njengoba ku 2022. Yeah. Ikhona into enzayo ngaphandle komculo Somkhathi? Ukhona okunye nje ngibhizi ngayo kulezi zinto zamalo zamatheni ngayenza ikhampani. Oh okay. Umuntu ubusinessman kahle kahle. Ngeke ngisho njalo kodwa nje ngathi kunjalo kwesinye isikhathi. Ngeke usho njalo kodwa ngathi kunjalo. Yeah. Kulungile mfowethu asibonga kakhulu asala ususho nje ukuthi uthola lapha einkundleni zokuxhumana bese siyadlala ke nawe. uSomkhathi lapha ku-page lami ku-Facebook nabo TikTok ngoSomkhathi nawo Instagram nabo WhatsApp ke ngiyatholakala lapha ku 0791729950.